We auntie. Uyafuna ngikutshela imfihlo? Shesha bo. Uyabona ubusuku bamphela. Lobo bomshado. Umngani wami nje wavele wathatha udrink. Hayi wavele wabuxuba notshwala ngiyakutshela. Ini? Ngiyakutshela. Ayibo. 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 Ingakho ke. Ayibo uthuswa yini? Ayibo ingakho nje wena unesiyeze emshadweni ha? Ey wena akuvufihla. Yebo. Wow. Funeng. Ashayini ucheers kahle. Cheers to enganeni ezayo. Nibuye late bakithi. Nibuye late. Yazi phela kade nihambile. Yebo. Mana uyabona empeleni ulayini waganipati ubumude nje kakhulu. Futhi ma noMonica ubelangazelele ukuthi ambone kodwa phela bekumqansi. Oh. Gogo. Siyaxolisa. Umnikelo. Thatha nanku umnikelo. Beko wakuphi uganipati? Kahle lo wase uyawazi lo lapha eminibus. Lapha yana nje kukhona uganipati onamadlebe amakhulu angazi noma uyamazi. Yebo. Uyayikhumbula ngithi eyalana Nibona uganipati abangaki? 5. Monica bawu5. Ngicabanga ukuthi lo munye usukhohliwe. Lo munye sunqamulile baze basebenze balapha abasithethisa. Loyo ke. Aw ngiyaxolisa gogo ngenza iphutha. Bebe bawu5. 5. Kahle bengingabuza ukuthi nibone onjani, bengibuza ukuthi nibone abangaki. Nibabone bonke ngithi. Anenzeni lokhu ke. Hamba noshintsha ingubo enigqokile, nigeza inyawo bese niyeza nizodla. Okay. Yeah. Ubani ohlupha mano baba? Wena ubani ohluphayo? Mina ke ngizotshela abazali bakho ukuthi wena uyahlupha. Wena uyahlupha wena? Uyahlupha wena. Nabaka abazali bakho? Dishi. Hayibo wena ndoda uyalwa? Uyambona ukuthi muhle kanjani? Uyamthanda udokotela? Yazi umntwana oright. Ake hambe uma wakho. Angumama thathi mama. Angawa Nkosi yami. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.